So manje sikele yebhodlela loyokushunqisa Yeah. umuntu makayisebenzisako yona naye yenza the same job ukufana naleyo isithwala or yona ayingcononyana. Hayi yona igijima inalo ijubane kakhulu. Ya uyakona nje ukuthi uaffordeke mhlawumbe ama client ngeviki ukuthi angazi basuke besebenza kanjani. Mhlawumbe kodwa nje imali ngeviki bo 10,000 ungakona ukwenza nje. 10,000. Usizosebenza kanje ndawo. And abantu besifazana bawuthanda umuthi yes. Even nje nalabo basuke beshare indoda eyodwa uyazi umunye ukuthi hawu le ndoda indoda kaSisibani noma kaMambani. Bese yafika ke lo muntu wasebenzisa izinto ukuthi wena ugcina usuyeka lo mfazi focus akuye. Hayi bayingozi ke emthini futhi bayigcina imithetho yomuthi. Hayi banandaba ke laba bantu ukusaba nje akukho. Yeah. Akukho impela sekungaba ukuthi uzothi wena bazothi ngiyathakatha mabeke bangibona la. Yena kangaya ngisho ugeza emgwaqeni ebusuku mawuthi hamba ufike ugeza emgwaqeni unqunu. Okwenza umuntu osifazane lento.